mzukulu, ukuyicabange nje kodwa ukuthi uyosebenza phi uma usumdala. Mina ngiyazazi mina ukuthi ngizosebenza phi mase ngimdala. Mina ngizosebenza ladies house. Umsebenzi owawutheni ke loyo? I-ladies phela amantombazane, kusho ukuthi kusebenza abafazi bodwa. Ngempela gogo, yabona mina umisi wami mengabe esesikoleni uthi thina silale eklasini yena usenza izinto ezibalekile zase ladies house. Angene ladies house bese simbone lokho ehleke. Manje umema usebenza futhi e-ladies house aphinda asebenze esikoleni. Angazi phela kodwa abaningi abantu abanemisebenzi ewu2. Angithi nomalume ubuya asebenze lapha kaPende, abuya asebenze lapha eMakhabetheni. Naye unemsebenzi ewu2. Nomama wami ke unemsebenzi ewu2 naye usebenza esikoleni aphinda asebenze e-ladies house. Ayikho ke leyo nto. Phela ukuthi uyahamba eklasini ashiye umsebenzi wase-ladies house umsebenzi wasefonini. Usebenza khona efonini. Njalo mina mengena eklasini umanathi angibhala abakhulumayo bese ethi asilale futhi singalo sibanga umsindo silosibukana naye. Hayibo. Ngempela gogo yazi uzangithume mina athi ngiyobiza noMiss Ndlovu. Bahlale bangene ladies house bahleke iziphele period belo bejabule behleka. Ilanga angithume staff room athi angiyotshela uMiss Mbokazi ukuthi akangene ladies house kumnandi. Hayi bobo kungizwele nami ukuthi kungenwa kanjani kuleyo ladies house phela nami ngiyakwazi ukusebenzisa ifoni ngingangena ngisebenze ngizenzele imadlana. Angazi noma bayahola yini kodwa ngeke balobe bengena khona njalo zonke izinsuku ngekho imali abayitholayo. Yabona umama omkhulu wazi wathi kumina wena Cevuzile unqesta ngazi ukuthi uadmin wase ladies house. Kase ngabuza mina ukuthi kubangani bami yena uadmin ngoba sengidiniwe wasethi umngane amayibo admin into enhle kusho ukuthi mina ngiphethe ngoba noma wakho uadmin esikoleni. Shuthi mina ngizobe ngiphethe ladies house ngibhalisa abantu futhi vele nje nasesikoleni bayazi ukuthi mina nje ngiyakwazi ukwenza izinto zenzeke.